likaNkulunkulu sizothola ke sizothola encwadini kaGenesis, incwadi yokuqala uverse number 26 kuphela. Genesis chapter 1 verse 26. Engiwe limlandi lelizwi, engiwe ngekazi lembala, engiwe ngomusa nothando, enziwe semaba umntwana, engiwe uJesu Kristu inkosi. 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 Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Kubalulekile impela ukuthi sivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngoba empeleni ngisho naseBhayibhelini kukhona umuntu okuthiwa nguJesu igama lakhe. So mawuthi uJesu inkosi, amadimoni asengakuphambanisa asho owabo uJesu amthandayo, noma akubuke njengomunye uJesu angakubuki njengokuthi ukhuluma ngamuphi uJesu. Ngicabanga ukuthi yikho uPetru wathi uma ebona lo wayisishosha elindele ukuthi abaphe izipho ngaphandle kwasethempelini, wathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicabanga ukuthi eNazaretha uJesu Kristu wayeyedwa, noma wathi egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngicabanga ukuthi uJesu wayeyedwa eNazaretha. So indlela leyo ayehlukanise ngayo yena ukuthi imuphi lo Jesu ayekhuluma ngayo ukuze abantu bangadideki.
Kodwa ke thina sinikezwe ukuthi sithi uJesu Kristu uyinkosi, ngoba leli gama elithi uJesu noma elithi uKristu lisho uMesaya, lisho umsindisi. Kusho ukuthi linencazelo yakho uma wahlanganisa wonke akwenza ukuthi leli gama libe unique. Leli gama eselaphakanyiswa ngaphezulu kwa wonke amagama, ngoba angikholwa ukuthi kukhona umuntu emhlabeni okuthiwa igama lakhe unguJesu Kristu aphinda abe inkosi. So mhlambe kungenzeka khona abantu bambiza ngokuthi uJesu Kristu angazi, kodwa ngikholwa ukuthi lo ke uyinkosi. So masikusho bekuthathu kanje senza ukuthi kube unique ukuthi sikhuluma ngomuphi noma ngamuphi uJesu. Ake angidlule lapho bekuthi nje ake ngicacise leyo ndawo. Lapho ke kufundeka kanjena ku verse number 26 kuGenesis 1. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. Inkosi ibusise ukufunda kwezolwazi. Ngesingisi kuthiwa and God said, let us make man. Lo man usho umuntu oyedwa. M-A-N. In our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the earth, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So kusho la into efanayo, umehluko la kuthiwa ngesizulu abantu, kodwa la kwelesingisi kuthiwa umuntu. Kuthiwa ke ngesingisi let us make man in our image. Kusho bani? uNkulunkulu. uNkulunkulu ewuyena yedwa, ngoba kuthiwa wathi. uNkulunkulu wathi. Uma bekusho abaningi bekuzothiwa they said, bekuzothiwa bathi, kodwa kuthiwa uNkulunkulu wathi. Kusho ukuthi yena yedwa wayikhuluma lento ayikhuluma. Masakhe, let us, kuyahambisana lapho. Kusho ukuthi usekhuluma yena yedwa ngobuningi bakhe noma ngokuphelela kwakhe. Eqaleni umuqala eqaleni ngokudalwa, ayikho into ayenzile uNkulunkulu ngokuphelela kwakhe. Ayikho into ayenzile uNkulunkulu ethi masa. Kodwa zonke izinto azenze eqaleni, lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wathi makube nje kwaba nje, wase kubona ukuthi kuhle. Makube khona ukuthi kwaba khona, wase kubona ukuthi kuhle. Kodwa mayisezokwakha umuntu uthi masakhe, akasho ukuthi makube khona umuntu, kodwa uthi masakhe. Kusho ukuthi umuntu wenziwe ngendlela ejulile. Kodwa futhi la kuthiwa in our image, ngesizulu kuthiwa ngomfanekiso wethu. Kube ngazi ukuthi ngesilungu kuthiwa emfanekisweni wethu. So kube ngazi ukuthi umuntu wakhiwa nguNkulunkulu kuNkulunkulu. Kodwa lama ekhuluma, ukhuluma naye enguNkulunkulu uBaba. Ukhuluma naye enguNkulunkulu indodana. Ukhuluma naye engumoya ongcwele. Kusho ukuthi ufuna
umuntu aphelele kuNkulunkulu ngokomfanekiso kaNkulunkulu. Image, umfanekiso. Now ake sibheke ke indaba yomfanekiso. Njengoba eseshilo uNkulunkulu ukuthi la wakha umuntu ngomfanekiso wakhe ukuba amfuze. Ileyo ndawo ke namhlanje esizogcina kuyo kakhulu. Umfanekiso kaNkulunkulu nofuzo. Umfanekiso into umfanekiso iappearance. Bese ufuzo izenzo zokuthi wenza njengalo amfuzile. Kusho ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi sifane naye ngayo yonke indlela. Ngokwe-appearance yethu kanjalo nangokwezenzo zethu. Yile ndlela ke uNkulunkulu amenze ukuthi umuntu afane naye ngayo. Umenzela ukuthi akafane naye ngayo. Ake sibheke ke umfanekiso. Yila sogcina khona kakhulu. Now umfanekiso omunye wayo esiubonayo okuyinto epractical. Ukutshala. Uma utshala ummbila, uthatha uhlamvu lombila oluyi-original. Bese lo hlamvu ulibeke emhlabathini noma ulimbele emhlabathini. Bese lo hlamvu luyavuka lukhule bese liyathela luveza okuningi. Mase likuvezile okuningi uyavuna. Uma usuthatha ke lo hlamvu olivunile selomile njengalolu olufana nalolu kade ulitshalile, ake ngilinganiswe ngokuthi utshalile wathatha amasaka wawabeka. Wasuthatha isaka elilodwa walitshala, wathatha isivuno kodwa awutshalanga wonke lo mbila. Uma usuthatha ke uhlamvu lombila lolo ngazange ulitshale bekuyisivuno esidala okuyi-original. Bese uzothatha lo hlamvu olesivuno esisha kodwa selomile nalo selufana ne-original. Awungeke ube sahlukanisa ukuthi ubani la oyi-original noyi-copy noma ongumfanekiso. Ukuze ke uNkulunkulu asenze ngaleyo ndlela ukuthi sibe njalo. Ufake noma wenze umuntu wafaka izinto ezimbili ezikuye. Into yokuqala njengohlamvu ulifaka emhlabathini. Uthatha ke umhlabathi uNkulunkulu wambumba umuntu. Njengoba masitshala sifaka emhlabathini. Esembumbile umuntu kwaba isidumbu njengalokhu sazi ukuthi umuntu ngaphandle komoya noma umphefumulo kuyena lo mzimba ufile. Kwaba njalo. Kwabiza ukuthi into ezomphilisa umuntu uNkulunkulu makaphefumulele emakhaleni akhe. Umuntu wayeseba ngumphefumulo ophilayo, wayeseba iziqu ezintathu. Waba ngumzimba, waba ngumphefumulo, waba ngumoya. Now kusho ukuthi uNkulunkulu umdalile umuntu ukuthi aphile ngomoya wakhe, ngoba engakawufaka umoya umuntu akaphilanga. Wayesefaka ke uJesu kumuntu. Ngoba uJesu ungulizwi kaNkulunkulu, wayesefaka izwi kumuntu. Ilizwi elalithi ke ungadla kuyona yonke imithi ngaphandle kwalo okwazi okuhle nokubi. Ngalokho ke wayifaka ubuNkulunkulu bakhe noma efaka indodana yakhe kumuntu. Ngoba indodana ingukuphila. Na umuntu ke uphila ngendodana aphile nangomoya. Yikho lapha kuJohn 3 Inkosi uJesu ithi umuntu uma engazalwa ngamanzi okuyizwi likaNkulunkulu nangomoya angeke ubone umbuso wezulu. Kusho ukuthi umuntu
udinga izingxenye zikaNkulunkulu noma ke lokho okubili kokuthathu kukaNkulunkulu ukuze umuntu akwazi ukuphila engumfanekiso kaNkulunkulu. Now uma umuntu kufanele afane noNkulunkulu siyazi ukuthi uNkulunkulu akafi. Laphana ke uma sibheka indaba yomfanekiso sizoyithola lapha kuJeremiah chapter 2 verse number 21. Bengizama ke ukudlalela indaba yomfanekiso ngokutshala. Uthi kuNkulunkulu lana, mina ngakutshala ungumvini omuhle. Indlela nje atshala ngayo umuntu uNkulunkulu. Wamtshala ensimini, wamtshala emhlabathini. Wathi imbewu elungileyo yodwa. Pho uphenduke kanjani waba igatsha elonakeleyo kimi elomvini wabezizwe na? Mina ngakutshala ngumvini omuhle, imbewu elungileyo yodwa. Pho uphenduke kanjani waba igatsha elonakeleyo kimi elomvini wabezizwe na? uNkulunkulu uthi utshale noma usitshale singumvini omuhle, imbewu elungileyo yodwa. Uthi ke pho uphenduke kanjani waba igatsha. Utshale umvini asiza ukuthi uphendukile waba ngenye into, siza ukuthi igatsha. Uthi wena kuphenduka, ngikutshale ungumvini wena, kodwa uphenduke kanjani waba igatsha elonakeleyo. Siyabona umehluko lapho. Utshale umuntu engumvini. Uma uya lapha kuJohn 15 ithi inkosi uJesu moqala kuverse 1, mina kusho inkosi uJesu ngingumvini wona. Lithi ubaba ungumlimi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uNkulunkulu nguye ositshalile. Kodwa mayitshala lo mvini okuyiwona mvini okuyiwona wona nguJesu. Bese athi ke nina ningamagatsha. Okuwukuthi uma ubheka lelizwi mayithi mina ngakutshala ungumvini okuwona noma umvini omuhle, imbewu elungileyo yodwa. Kusho ukuthi umuntu uNkulunkulu wayemakhele kuJesu, njengoba ngithi uNkulunkulu wafaka izwi kumuntu. UJesu lo othi ke ungumvini, umvini ewutshalile uNkulunkulu awuzange wonakala umvini. Inkinga kwaba igatsha. Ibese ethi inkosi uJesu ke thina singamagatsha. Lapha kuJohn 15. Mhlambe ake silokhuze simfunde loJohn 15 verse 1 ukuze simuzwe kahle, siqonde kahle le ndaba ukuthi kahle njengoba esitshale singumvini, ubesitshale ukuthi sikuJesu, singxenye kaJesu. Kodwa manje kukhona inkinga eyenzekile. Sazithola sesiphuma kuJesu, sazithola sesiphuma ezwini likaNkulunkulu. Lapha kuJohn 15 uverse 1, siqala kuverse 1. Uthi mina ngingumvini wona, ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi, uyilona ke igatsha liqinise lonakele, elingatheli izithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Now sitshaliwe uNkulunkulu Baba. Mayisitshala singumvini, ubesitshalela ukuthi siphume sifana noJesu indodana yakhe. Siphume exact copy enguJesu, kangangokuthi mothatha uhlamvu lwalembewu bese oselikhulile
ne-original ungakwazi ukuhlukanisa. Ngoba labo ayebabizile ubabizela ukuthi bafane nesimo sendodana. Uyayibona lento ukuthi sibizelwe ukufana noJesu. Ngoba sitshaliwe siyimbewu elungileyo kanti uNkulunkulu yena uqobo ulungile. Sibizelwe ukulunga. Na uthi ke Paul uphenduke kanjani waba imbewu eyonakeleyo na usekhuluma la ngembewu. Kusho ukuthi mangaba imbewu yonakele konke okuzophinde kutshalwe emva kwaleyo mbewu kuzoqhubeka kube into yonakele nje. Ngoba konakele lo lahlamvu lokuqala uli-original. Yileyo nto kuSathane wayenza ke endabeni kaAdam noEva. Wayokwaнаkalisa imbewu eyayingu-Adam noma eyayiku-Adam. Ngoba uma uqala uqhubeka nje lapha ku day number 6 izitshalo ezenziwe okuphilayo okunemphefumulo okwenziwe uNkulunkulu uthi ukutshalile wayesefaka imbewu ngaphakathi kwakho. Into nje ephilayo enomphefumulo noma eyisitshalo uNkulunkulu uthema eyidala wayese edala imbewu. Wayesenza kanjalo uNkulunkulu ngoba wenza ukuthi kube ne-multiplication kulezi zinto lezi. Ngesikhathi kumultiplya izitshalo ngala baya multiply abantu ukuze kwenzeke intando kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu mthomani. Now ake sibheke ke lo mbuzo obuzwa uNkulunkulu ukuthi Paul kwenzeke kanjani yonakaliswe yini le mbewu? Ngoba ikhona into eyonakalise imbewu. Yebo siyazi ukuthi inyoka. Kodwa manje thina ke sizokuvimba kanjani ukonakala kwembewu? Ngokulalela izwi likaNkulunkulu ngoba imbewu yonakaliswa ukungalaleli izwi likaNkulunkulu. Na into enziwe uNkulunkulu ke iperfect. Into enziwe uNkulunkulu asidingi ukuthi siyiphazamise. Into asidingi ukuthi thina senze izinto zethu ezifana nezikaNkulunkulu ngoba uSathane owenza lokho. Hayi thina ke sinikezwe umyalezo. Lapha kuLeviticus chapter 19 verse 19. Indlela ke uNkulunkulu angayifuni ngoba le ndlela lena noma lento esoyifunda la iyona yonakalisa imbewu. Kuthiwa niyakugcina izimiso zami kusho uNkulunkulu. Niyakugcina izimiso zami ungavumeli izilwane zakho zizekwe ngolunye uhlobo ngoba lokho kunakalisa imbewu. Ungahlwanyeli ensimini yakho izinhlobo ezimbili zembewu. Kuthiwa la ungembathi phezulu kwakho ingubo ezinhlobonhlobo zezintanjana. Akuzwakali ke kahle kangako ngesizulu. Ngizoke ngifundeke lapha ku King James ngesingisi. Kuthiwa you shall keep my statutes. You shall not let your livestock breed with another kind. You shall not sow your field with mixed seed, nor shall a garment of mixed linen and wool come upon you. The NIV kuthiwa do not make different kinds of animals. Do not mate different kinds of animals. Do not plant your field with two different kinds of seed. Do not wear clothing woven of two kinds of material. La
kukhulunywa ngokuhlanganiswa kwembewu. Yabona lapha ku day number 5 uNkulunkulu uthema sezidalile izinto azidalile wathi kuhle. Ngamanye amazwi njengoba ethe kuhle nje akadingi ukuthi kube nolunye uhlobo oluzovela emva kwalokho. Lento ayenzile uyenzile iperfect ihle phambi kwakhe. Ku day number 6 wayesenza umuntu nomuntu amenzile noma ke ngokweBhayibheli uma uqhubeka nendaba uqoqile kwaba ngazi ukuthi kuhlangana uday number 5 no day number 6 mayesethi uNkulunkulu kwaba kuhle noma uNkulunkulu wathi kuhle. Na uthi ke niyagcina imiyalo yami. You shall not let your livestock breed with another kind. Njengoba abantu benza. Awukwazi ukuthi uhlanganise inhlobo zezilwane ezimbili ngoba lezi zilwane zizokhipha uhlobo olungazange lwenziwe nguNkulunkulu. Ungathi unezilwane bese uhlanganise inhlobo ezimbili ezahlukahlukene. Lokho ke iTestament elidala likubekile kwaba umthetho ngiyakholwa ukuthi kusa apply namhlanje kodwa kusifundisa ukuthi into nento edaliwe nguNkulunkulu asidingi ukuzenzela okwethu noma ukunezezela ngoba lithi iBhayibheli lapha kwaba seRoma 9 verse 20 wena muntu uyakusholona ukuthi okwenziwe uNkulunkulu libeka kanjani mhlawumbe ke ngivele ngifunde ngoba sengiyaqala ke manje sengiyavimba indlela engisho ngayo lapha kwaba seRoma chapter 9 verse number 20 kuthiwa wena muntu ungubani wena ophikisana noNkulunkulu okubunjiweyo kungasho yini kowakubumbayo ukuthi wangenzelani ngaba njena na. So labantu abahlanganisa izilwane ezahlukahlukene baphambana nentando kaNkulunkulu baphambana nemvelo kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. So labantu baphambanisa imvelo ke kaNkulunkulu iphanjaniswa ukwenza izinto ezinjalo nokuhlanganisa imbewu ndawonye. Umuntu athi mayitshala athathe imbewu yezintanga noma ake ngilinganise eyamabele nembewu yombila kubeke ndawonye. Makubila ndawonye kugerminate noma kuqhuma kuzosekuqhuma ekuhlangane bese kuvela imbewu engazange idalwe uNkulunkulu. Bese le mbewu phambi kaNkulunkulu imbewu eyonakeleyo ngoba manje akakwazi uNkulunkulu athi amabele la ngoba kusiwona amabele akaphelele. Akakwazi futhi uthathe umbila lona ngoba kusiwona umbila lo ngoba kuyinto ezimbili lezi ezahlukeneyo ezingazange zidalwe uNkulunkulu kanti into nento uNkulunkulu ayidalile wathi inhle. So lento umuntu aseyenzile ayisenhle. Kusivezelani lokho? Thina uqobo lwethu uthema esisidalile uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle wasitshala saba yimbewu enhle epheleleyo phambi kaNkulunkulu. Ubuza umbuzo ukuthi ke uphenduke kanjani waba yimbewu noma waba igatsha elonakeleyo na? Utshalwe ngumvini omuhle kodwa manje useyamangala uNkulunkulu uphenduke kanjani waba igatsha elonakeleyo na? Umuntu noma imbewu yonakaliswa ukusondelana nento engalungile noma engesilona uhlobo lwakhe. Yabona lento engesilona uhlobo lwakho yona ke eyonakalisa imbewu elungileyo noma enhle phambi kaNkulunkulu. uAhab kwakuyinkosi yakwaIsrayeli wathatha imbewu eyonakeleyo uJezebel wayibeka la
wazohlangana nayo yaba la kuyena yaba sesifubeni sakhe. Elethi iBhayibheli ke kungenzeka yini ukuthi umuntu athathe umlilo awubeke esifubeni angashina? Bese ke abantu emabandleni bathi hayi abantu abasha kulungile bangakhotshipha kulungile ngoba phela kufanele bazane ba-understandane. Yabona ke maqalwa nje ukuthi kufanele ba-understandane abantu abasha. Mina lokho kungitshela ukuthi lento abayenzayo abanaso isiqiniseko sokuthi ivela kuNkulunkulu. Ngoba udinga ukumlekelela uNkulunkulu. Mangabe usazi ukuthi uNkulunkulu okudalela ukuthi ushade nalomuntu, thula wena. Aqede umsebenzi wakhe. Awuqalile ngoba lithi iBhayibheli, oqalile umsebenzi uzowufeza kuze kube usuku likaKristu. Awudingi ukukhathazeka ka wena ubona ukuthi bekuyena yini. Bekuyena nje kanti ubani othena wena? Yini wena usuzozibuza wena? Ngoba ngawubuza yena lo thena uyena ukuthi uyena yini. Kodwa manje masuqala usuzotesta wena ukuthi ngempela ngaba uyena usuqala ukuhlangana naye ube seduze naye. Hayi. Ngiyasola ukuthi le nto ayiveli kuNkulunkulu. But usuzihlanganisa kungenzeka ukuthi usuzihlanganisa nembewu eyonakeleyo bese wena ke uzophenduka ube imbewu noma ungabe imbewu kodwa ube igatsha elonakeleyo. Yini ke kukhulunywe ngegatsha elonakeleyo? Ngoba ithe inkosi uJesu thina abantu singamagatsha. Kodwa manje sikuyona inkosi uJesu noma sinamathele kuyona. Uma ngabe ke umuntu eyigatsha noma igatsha kulindeleke ukuthi liveze izithelo. So now odlayo ubheka izithelo ukuthi zinjani. Ngamanye amazwi lezi izithelo zonakaliswe yini? Kanti bengitshale umvini omuhle na. Ngithena ke ukusondelana noma imbewu mayihlanganiswa nembewu eyonakeleyo kwenzeka ke lokho kuye uEva. Angazi babehlukene kanjani noAdam. Angazi. Kodwa wazithola uEva eyedwa yathola ithuba inyoka. Ungazitholi uwedwa uNkulunkulu engekho kuwena ngoba inyoka izothola ithuba. Ngaso sonke isikhathi qinisekisa ukuthi uhlala kuye. Laphana kuJohn 15 kuverse number 5 no verse number 8 uthi mina ngingumvini nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye lo uthela izithelo eziningi ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Yikho ke ngithi ke sihlala kuye singasuki kuyena ngoba masihlezi kuyena lithi iBhayibheli omubi akamthinti. Omubi akamthinti akakwazi ukuthinta inkosi uJesu. So masihlezi kuyena sihleze emvinini kuzokwenza ukuthi nembewu embi ingakwazi ukuthi isondele kithi. Kuthiwa lo ohlala kimi nami kuye. Now kubizwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu ahlale enkosini uJesu. Inkosi uJesu engumvini. Besithi inkosi uJesu ke nayo ke ibisihlala kulowo muntu. Kwenzeka kanjani ke ukuthi uthi uhlezi kulo naye futhi uhlezi kuwena? Iyenzeka into enjalo? Ngokwezwi likaNkulunkulu iyenzeka. Kanjani? Ngesikhathi uNkulunkulu esenza umuntu waba nembewu. Le mbewu eyizwi likaNkulunkulu. Uma ubheka uPetru chapter 1, 1 Peter chapter 1, qala lapha kuverse number 22 uyithola leyo ndaba. Ukuthi thina sitshalwe ngembewu eyizwi likaNkulunkulu, imbewu engabonile. Now le mbewu mayizwi, izwi lihlala kithi.
uma ubheka lapha kuDeuteronomy chapter 6 uthi uNkulunkulu omthanda uNkulunkulu uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke amandla akho nangawo wonke umphefumulo wakho. So uyakubala uNkulunkulu bese sithi ke izwi likaNkulunkulu malingasuki emlonyeni wakho, awulibhala ebunzini lakho naseyicabheni zakho, noma ulala ulikhuluma kubantwana bakho, noma uhambe emgwaqweni uyalikhuluma izwi likaNkulunkulu. Wenzani ngokwenze njalo? Uhlala kuJesu ngoba uJesu ungulizwi. Iyona ke indlela yokuhlala kuJesu. Yabona uma ngabe izwi noma ulizwi wayehleli kahle kuEva, ngoba yilonto lwanayo uSathane ukuthi akhiphe uJesu kuwe. uEva inkosi imqala ngezwi, sorry, uSathane uqala uEva ngezwi, ngiyaxolisa. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sathane uzolwa nezwi, uzoqala inkulumo yakhe ithi uNkulunkulu ushilo yini. Yabona ukuthi uhlasela ngalo izwi. uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli kuyamuthi. Now sekubiza ukuthi akube yizwi elizolwa nalesi sitha. Uma lingekho izwi kumuntu, engekho uJesu kumuntu, umuntu akakwazi ukusurvive. Akakwazi ukuthi umuntu aphile. Ngoba onke amazwi okuphila asenkosini uJesu. Bese uEva athi yebo kuthiwa uma sike sadla sizofa nokufa. Walichaza kahle uEva izwi likaNkulunkulu. Kodwa manje inkinga usondelene nembewu eyonakeleyo kulesi sikhathi. Njengoba esondelene nalembewu nje usengozini ukuthi lembewu ekuyena eyizwi likaNkulunkulu ingahle konakale lapha kuyena. Leli gatsha leli kungahle lonakale ngoba manje selikanje. Sebesondelene nembewu eyonakeleyo ngoba imbewu eyonakeleyo yona lena eyonakalisa uziphatho kuhle. Njengoba kushiwo lapha kulokhuza ngoba seKorinte bokuqala isahluko 15 verse number 33. Ake sivele sikufunde nje ukuze siliqonde kahle lento engisho indaba yembewu. Iyona le eyonakalisa izinto. 1 Corinthians chapter 15 verse number 33. Kuthiwa ningakhohliswa ukujwayelana nababi kunakalisa ukuziphatha okuhle. Ababi imbewu engalungile. Ababi olunye uhlobo lwembewu enzothi manijwayelana nayo konakale lokuziphatha okuhle umntwana kaNkulunkulu akukho. Abanye ke bajwayelene noma TV. Abanye ke bajwayelene no social media ngendlela engalungile. Bathole izifundo kubantu abangakholwa. Ngesikhathi ubuka iTV noma ulalela noma yini koyilalela noma ulalela bani, uthola isifundo esivela kwizikhonzi zikaSathane. Lokho ke okunakalisa ukuziphatha okuhle. Nanzi ke indaba esiya singayinaki lapha kumahubo 1. Abantu abayiningi abayinaki lento kumahubo 1 umuqala lapha ku verse 1. Indaba yokujwayelana nababo ukuthi ingozi kangakanani ngoba izobulala lembewu. Ukusondela kwakhe nje uSathane noEva kwada lomkhulu umonakalo osekhona kuzibe namhlanje. Amahubo 1 verse 1. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Now abazalwana abaningi banama TV emakhaya. Bese izingane zishaya tantrum lana phansi zisibhukuze, zifuna opopayi kuma TV, zifuna uhlelo oluthize kuma TV, bese zihlale lapha zilalele into zibuke kuma TV. Ngesikhathi ubuka uthola izeluleko lapha yana.
lento ilalele ngendlebe yakho iseluleko noma imovie ineseluleko phakathi noma isophi ineseluleko phakathi ngesikhathi uyilalele uyibuka la kuthiwa ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu kungenzeka usizwe iseluleko sabantu kodwa uthi ke uyahamba yini ngazo lezi ziluleko ngoba iziluleko lezi zabantu ongahlali enkundleni yabaqolodayo banjani abantu ohlala enkundleni yabo banjani abantu ohlala kanye nabo abayonakalisi yini lembewu njengoba wena uyigatsha ngoba ngesikhathi bonakalisa imbewu ekuwena ngaphakathi eyizwi likaNkulunkulu kuzokonakala wena akonakali izwi likaNkulunkulu kodwa konakala igatsha kodwa futhi konakaliswe imbewu ngoba lembewu le isihlangane nembewu errong sekuzophuma enye into ekungesiyona lento uNkulunkulu abeyidalile ngamanye amazwi uzosithola ukuhamba kwakho kungasesiyona iexact copy kaNkulunkulu ngoba khona okungasahambi kahle awuzibuza ukuthi ngempela mina njengoba ngiyimina nje uma ngibheka ubuNkulunkulu indlela uNkulunkulu ayo ngiyicopy yakhe yini ngoba uthe uNkulunkulu mayedala umuntu wakho umuntu wenza umuntu ngomfanekiso wakhe ukuthi amfuze umfuzile uNkulunkulu uyicopy yakhe noma uyifake copy kaNkulunkulu uhlangene nenye imbewu eyonakalise lembewu ekade kuwena wasuba icopy engekho right ngoba uhlala enkundleni yabaqolodayo benzani lapha kumasopho wabukayo labangani bakho bakhuluma ziphi indaba abaqolodi nje abakhuluma izinto ezingcolile benze njani uhlala nobani kuthiwa kubusisiwe umuntu ongahlali nabantu abayilolo hlobo abantu abaqolodayo ongahlali enkundleni yabaqolodayo ngepha okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova siwuthola umthetho kaJehova ezwini izwi ngubani nguJesu uma sihlala kuye naye ehlala kithi uthini uhlala kimi nami kuye lo uthela izithelo eziningi uyathokoza yona ngomthetho kaNkulunkulu noma uyakubhora umthetho kaNkulunkulu makufanele ufunde iBhayibheli uyabhoreka kube sengathi ungaqala lo msebenzi noma ngabe ubuyenqina lo msebenzi kodwa ngoba nakho manje sewuzuka ukuthi kufanele ufunde izwi likaNkulunkulu usuyavuka manje sekuphela ukuvila manje kade kukhona ngoba amadimoni alwa nawe lembewu kaSathane izobulala ukuziphatha okuhle izobulala imbewu kaNkulunkulu uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uthi ke uthele izithelo eziningi ngobani lo muntu uhlala ezwini nezwi lihlala kuye and akanakona umuntu ohlezi enkosini ohlezi kuJesu uthi ke ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho so ngamanye amazwi ngaphandle kokuthi umuntu ahlale ezwini angenze lutho ngaphandle kokuthi umuntu ahlale kumoya ongcwele angenze lutho ngikushiswa yini ukuthi ahlale kumoya ongcwele ngoba izwi likaNkulunkulu liba effective uma umzalwane enomoya ongcwele njengoba sinamabandla amaningi akhuluma izinto ezahlukene yingenxa ukuthi baningi abantu abanezwi kodwa bayingcosana abanomoya ongcwele yikho umoya kaSathane imbewu yonakeleyo ifike interpret izwi likaNkulunkulu ngokonakala bese ke umuntu aqala ibandla iqaliswa uSathane athi uqala ibandla likaJesu kanti ibandla likaSathane izithi inkosi uJesu lapha encwadini yesambulo kunabantu abangamasinagoge kaSathane verse number 8 ubaba uyakhazimuliswa ngalokho ukuba nithele izithelo eziningi nibe ngabafundi bami
umuntu uba ngumfundi wenkosi uJesu ngoba ehlala kuye. Uma ngabe ufunda esikoleni utholakala usesikoleni. Ma use-university utholakala use-university. Kusho ukuthi fanele lapho ofunda khona yilapho uzotholakala ukhona. Mangabe kusenkundleni yabaklolodayo ke kusho ukuthi wena ngumfundi wokukloloda, uzofunda ukukloloda uzokwazi ukukloloda. Uma uhlala nabantu abahlebayo nakanjani uzofunda ukuhleba, njengo-Isaya wayenenkinga yolimi ngenxa ukuthi abantu ayehlala nabo babe nenkinga yolimi. Eze evimbeke engakwazi ukusebenza umsebenzi awuthunywe nguNkulunkulu, evinjwe nje ukuthi abantu ayehlala nabo banolimi olunakeleyo. Lo limi olunakeleyo lwaselunakalisa olwakhe. Ukonakala kolimi lwakhe kwavimba ukusebenza kukaNkulunkulu, akangakwazi ukuprofeta. Ebanjwe nje ukuthi ulimi lwakhe lunenkinga, hayi ngoba ubethanda, inkinga ukuthi uzihlanganisa nobani. Ndakababa usihlanganisa nobani? Pho lembewu kwenzeke kanjani ukuba ibe imbewu eyonakeleyo na? Ngokuzihlanganisa nembewu eyonakeleyo. Uzihlanganisa nobani? Lembewu ke noma ukufana noNkulunkulu siyakwazi ukuthi sifane naye nangobuhle bakhe sengizophila. UNahume 1:7 usivezela ubuhle bukaNkulunkulu. Uthi uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko, uyabazi abaphephela kuye. Na malithi uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Abesethi laphayana uJakobe uma ubona umzalwane wakho ehlupheka ungamvezeli isihawu sakho, kusho ukuthi awuliphili ivangeli, awukho ngcwele phambi kaNkulunkulu, ngoba uJehova muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Bekumele njengomntwana kaNkulunkulu nawe ube muhle. Uthi uma ubona umzalwane ehluphekile ube yinqaba ngosuku lokuhlupheka kwakhe. Ngobani? Ufuze uNkulunkulu yena oyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Kufanele lo mzalwane ohluphekile abone uJehova kuwena eyinqaba, ngoba wena uyikopi yakhe, urepresenta uJehova la emhlabeni, urepresenta uNkulunkulu la emhlabeni. Bekufanele ukuthi umuntu athi mayekubona abone uNkulunkulu. Njengalento ahlale ichaza bomphostoli ukuthi omunye umfundisi wathunywa ukuthi ayoshumayela kwelinye izwe. Mayifika khona kwathiwa thola ukuthi du akwenziwa lokho la, kushunyayela lapho la, akushunyayela la. uNkulunkulu akangamvumeli ukuthi abuyele ekhaya kanti bekuthiwa akazoshumayela. Kuthiwa la wenze njani naye wathola, kodwa wenze njani ngoba yikhopi kaNkulunkulu. Wenza izwi likaNkulunkulu ngaphandle kokuthi abashumayele, ngoba uNkulunkulu mayidala umuntu akashongo ukuthi ngiyanidala ukuba nishumayele, hayi ngoba kurongo ukushumayela, kodwa uthe usidalela ukuthi sibe yikopi yakhe noma sibe ngumfanekiso wakhe. So wawenza ke lo mfanekiso samfuza uNkulunkulu lo mfundisi, waphila waze washona wahamba emhlabeni. Mayesehambile emhlabeni kwagcina uvunyelwa ukuthi abantu bashumayele. Mabeshumayela labafundisi abakhona bechaza ukuthi uNkulunkulu ungumuntu onjani. Bathi abantu bendawo, hayi ke yabona mangabe uthi uJesu ulolo hlobo lomuntu, hayi ke thina siyamazi lo muntu okhuluma ngaye. Lo muntu okhuluma ngaye nalithuna lakhe siphilile nalowo muntu siyamazi. uNkulunkulu ke yileyo nto ekade eyenza mayesakha umuntu. Bayemakhela ukuthi abantu mabengibuka indlela engenza ngayo izinto baphinde bawubuka iBhayibheli
ukuthi lithi uNkulunkulu unjani ungubani babone ukuthi hayibo lo either unguNkulunkulu noma ungumntwana kaNkulunkulu ngobani umfuzile manje ngumntwana ke kaNkulunkulu njengoba nje sikhona singabantwana babazali bethu akekho umuntu okwazala inja noma inkawu noma imfene njengoba kuthiwa nje saphuma emfeneni noma enkaweni angisazi angaze ngimbone umuntu ezala inkawu noma ezala imfene ngazi ngimbone ngoba imbewu enziwe ngayo umuntu ibingaphumi emfeneni. So manje wena sekwenzeka kanjani ukuthi uthi uyimbewu kaNkulunkulu kodwa utholakale unezinto zikaSathane, unama attributes kaSathane, unamanga ngoba amanga akekho kuNkulunkulu kodwa uSathane iqiniswa likho kuye. Manje wena utholakala usukhuluma amanga, utholakala usufakaza amanga, usutholakala ulalela amanga senhlizwe senkundleni yabakolodayo njengoba lapha sizwa kumahubo. Phakathi la verse number 3 sorry 2 kepha okufokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova ozindla ngomthetho wakhe imini nobusuku. Awungitsheleke mose enkundleni yabakolodayo yini uzogcina uzindla ngayo kahle kahle uthi mololala uzindla ngani, umuvuka uzindla ngani, ukuthi uzindla ngani kuya ngokuthi ubuzifida ini, ubuhlezi kuphi, ubuhlezi kwabakolodayo noma ubuhlezi ezwini likaNkulunkulu. Kodwa lithi izwi la kuJohn 15 ohlala kimi nami kuye loyo ke kuthiwa uthela izithelo eziningi. Lokho ke kwakwenzeka ke kubafundi balenza ivangeli sekwehlile umoya ongcwele. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenezela izinkulungwane ebandleni usuku nosuku. Angazi ukuthi basebekhonzela kuphi kodwa ngenxa ukuthi babehlezi kuyena naye ehlezi kubona wayenza wenza lelizwi ukuthi ke ohlala kuye naye kuye lo muntu uthela izithelo eziningi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi le multiplication ayishilo uNkulunkulu lapha ku verse 28 uGenesis 1 ethi ke uNkulunkulu wababusisa abantu wathi zalanani nande nangokwebandla lakhe sikhona leso sibusiso ngoba manje sesizelwa ngezwi. Kusho ukuthi sithola isibusiso sokuthi nasevangelini masizalane sande. Kodwa manje uma singaka imbewu yezwi likaNkulunkulu ingahlali kithi naye ngeke akwazi ukuhlala kithi. Ngitheke eqaleni ke uhlala kanjani ke nakuthina phela imbewu noma umuthathi orange angisho ama orange lana genetically modified. Yabona lawo ama orange genetically modified akona lenziwe uNkulunkulu. Ngikhuluma la enziwe uNkulunkulu mina othi multhathe orange uthole line seed linembewu nomuntu uba nembewu ngoba uNkulunkulu wenze ukuthi kube ne multiplication eyintweni azidalile. So now uNkulunkulu noma inkosi uJesu mawuhlezi kuwe wena uhlezi kuyona uhlezi ezwini bese ke imbewu njengoba kuzona zonke izitshalo ezikhona ezivele ngokwendlela kaNkulunkulu, angikhulumi ngezimodified kodwa ezivele ngendlela kaNkulunkulu zinembewu phakathi kwazo. Nawe ke unembewu phakathi kwakho, le mbewu ekhona phakathi kwakho izovela ngolunye usuku. Mangaba ukuthi utshalwe kahle wangabona, mangabe isitshalo sitshaliwe nesangabona kahle, imbewu engaphakathi kwaso izovela. Ivelelani? Ivela ukuthi nakwesilandela isitshalo siphinde futhi imbewu ibe khona. So now maseqale konakala ngaphakathi kumuntu kwangena imbewu kaSathane elithi iBhayibheli singakhohlisi ukuthi ukuhlala okujwayelana nababi.
hayi noma ukuhlala nabo uthi ukujwayelana nje ubajwayele nje ababi ube ngumngani nababi lokho nje kukodwa kunakalisa ukuziphatha okuhle bese imbewu iyaphenduka ibe igatsha elonakeleyo. Lapha kuMateyu 3 verse 10 kuthiwa ke izembe selibekiwe empandeni yemithi. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle weyinquma iphonswe emlilweni. Now kuthiwa la ngakho okay ngiqale la izembe selibekiwe ezimpandeni yemithi empandeni yemithi. Ngamanye amazwi sekusondele ukuthi kuthiwe nje chop bese kubonakala ukuthi ke manje ngamanye amazwi isikhathi sesivuno sokuthi lokho okutshaliwe sekufanele kuvunweke manje. Thoke ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle iyanquma. Yonke imithi ngakuqala ungumvini omuhle uphenduke kanjani igatsha elonakeleyo na? Bethiwa ke leyo muthi yenza ezinjani iphonswa emlilweni. Na uNkulunkulu akafi. uNkulunkulu yena uqobo ungumlilo oqothulayo. So la sithola ukuthi uNkulunkulu itshalile lembewu kwase kwaba igatsha elonakeleyo akwangabe sekuba ngumfanekiso kaNkulunkulu. Ngenxa ukuthi akuseyona umfanekiso kaNkulunkulu, akuseyona lento ebisakhiwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu ayisamukelekile lento kuyena. Akuseyona into yakhe, into angayazi naye. Ngoba akuyona lento ayidalile. Mntwana kaNkulunkulu wena useyilento uNkulunkulu ayethe ngezwi lakhe uyayidala na? Noma usungenye into na? Imithi engatheli izithelo ezinhle ngamanye amazwi ethela izithelo ezimbi iyanqunywa number 1 bese iyalahlwa. Ngazi ke mntwana kaNkulunkulu siyayibonga inkosi uJesu eyavuma ukuthi ize emhlabeni ukuthi sibuyisane noNkulunkulu iphinde isakhe kabusha sibe sidalwa ezintsha. Sizalwe kabusha ngokwentando kaNkulunkulu kungasesiyona intando yendoda noma intando kaAdam ngokwemvelo kaAdam. Angiqedanga amaphuzu akade khona la besisazoqhubeka ngendaba yembewu nendaba noma indaba kaAdam nendaba kaAdam omusha oyinkosi uJesu esivumeleni sisha ukuthi sibuyela kanjani ke lembewu ibuyela kanjani ekuthaneni ibe imbewu ephinde futhi yamukeleke kuNkulunkulu. Sithole nje namhlanje ukuthi ngenxa yokuzihlanganisa nembewu eyonakeleyo lokho kudala ukuthi imbewu iphenduke ibe imbewu noma ibe igatsha elonakeleyo elingamukeleki kuNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu usenze ukuba sibe ngumfanekiso wakhe. So mayesezolanda ibandla lakhe inkosi uJesu uzolanda umfanekiso wakhe. Ekuzothama kufika lapha ezulwini kubonakala uNkulunkulu noma sekubonakala wena ngoba wena nami singumfanekiso kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Lesithanda. Baba thongcwele, Baba thosezulwini, umdalile umuntu, wamdala njengomfanekiso wakho, wathi umdala njengomfanekiso wakho unguNkulunkulu, uBaba, uyindodana, inkosi yethu uJesu Kristu, ungumoya ongcwele. Baba thonamandla yilona lo muntu bekumele inkosi akufuze azalwe kabusha lo owamukela inkosi uJesu
lithi izwi lakho waphiwa amandla okuba abe ngumntwana kaNkulunkulu. Lo muntu lithi izwi lakho akasazalwanga ngentando yendoda nangokwentando yenyama, kodwa uzelwe ngentando yakho. Baba, sizwa izwi lakho lisitshela ukuthi ababethele inyama yabo esiphambanweni yilabo ke abangabantwana bakho. Athi uPaul akuseyena ophila kuyena, kodwa uKristu ongulizwi uyena osephila kuyena. Baba, thunamandla baba osizulwini, ngiyabonga ngezwi osiphe lona namhlanje. Siyabonga uNkulunkulu othongcwele ukuthi uyasikhumbuza ukuthi kahle kahle sidalwe ngendlela especial, ngendlela eyahlukile kunazo zonke ezinye izinto ezidaliweyo. Sidalwe Nkosi ukuba sibe njengawe. Sidalwe ukuthi sikufuze, okuwukuthi Nkosi izenzo zethu bekumele Nkosi zifane nezakho. Bekumele Nkosi abantu mabesibuka abezizwe babone wena. Bekumele Nkosi lokho kulunga onakho nalelo thando onalo waze wanikela ngendodana yakho ezelwe yodwa ukuba yilona lo okholwa yangabhubhi kodwa benokuphila okuphakade kube njalo empilweni zethu. Wake wakwenza ke Nkosi umvivinya uAbrahama esehlale iminyaka eminingi engabatholi abantwana, kwaze kwathi eseneminyaka u99 wayela kufika khona umntwana uIsaka. Uthe eseneminyaka uIsaka esekhulile, sekungumfana osekhulile, wakhuluma Nkosi yamakhosi kuye uAbrahama ubaba wethu ekukholweni, wathi makanikele ngendodana yakhe eyodwa, ngoba wena Nkosi wawufuna ukuthi umhlole ukuthi ukuthanda ngempela yini ukudlula konke okukhona kusemhlabeni. Yilo myalo oqala ke Nkosi nomkhulu kunayo yonke uthando, ukuthi simele ukuthanda ngeenhliziyo zethu zonke nangengqondo zethu zonke nangemphefumulo wethu yonke, kuze kuthiwe Nkosi kwenye incwadi nangamandla ethu onke. Baba, thonamandla ke ukhokho wethu ekukholweni wahlolwa wafunyaniswa ukuthi uvumile ukuthi indodana yakhe yenziwe umhlatshelo ngenxa yothando ayithanda ngalo. Silekelele ke mdalo ezinomhlaba ukuthi singabi namazaba, singabi nazo izinto esingathi sizilandulela ngakho ekuthandeni sifane nawe, ngoba ukhokho wethu Abrahama wafana nawe ngokuthi avume ukuthi anikele ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuze alonde ukuphila kwakhe, ngoba wayeqonda ukuthi ukuphila kwakhe kuwe, edela konke anakho esazi ukuthi kuvela kuwe kodwa akamelananga nezwi lakho. Sicela lawo mandla ke Nkosi nalokho ukukholwa ayenakho ukhokho wethu uAbraham, ukuthi Nkosi singakudli lokho osiphe khona, ngoba lithi izwi lakho umhlaba nokugcwala kwawo kungokwakho, nalezi zinto esithi ngezethu kahle kahle zingezakho. Baba Thoyingcwele, siyacela ukuthi usigcine singagudli lutho njengo-Ananiya noSafira abagodla kwaba ukubhujiswa kwabo. Singagudli nokuncane Nkosi nokubukeka kukhulu empilweni zethu, kodwa Nkosi iminako yethu ibe ukwaphezulu. Singazibekeleli ngisho nengcebo esemhlabeni lapho khona isela nokugqwala nenundu, kodwa ezulwini akho nundu akho sela akho kugqwala. Siyakhuleka ke mdalo ezinomhlaba ukuthi wandise ukukholwa kwethu, sikholwe uNkulunkulu othonamandla izwi lakho naseyimini ezahlukahlukene. Singajwayelani nababi, singajwayelani nezinto ezonakeleyo, ngoba lokho Nkosi konakalisa ukuziphatha okuhle. Singajwayelani nama-device Nkosi yamakhosi onakeleyo, singajwayelani namabhuku onakeleyo, singajwayelani nezincwadi ezonakeleyo,
singajwayelani nama-website onakeleyo, singajwayelani nama-adverts onakeleyo, singajwayelani nabantu abonakeleyo noma besebezibiza ngamakholwa, singajwayelani Nkosi nezinto ezizosisusa ukuthi Inkosi zithathe ubukhona bakho. Kodwa Baba thona amandla silekelele ukuthi sidele konke kuze ukuthi Inkosi njengalokhu ayiqaphela kangaka ukhokho uAbrahama wathi lapho ebona abelusi bexabana, abelusi bezingcebo zabo benolodi, wathi mfowethu ngcono sihlukana, kuhle ukuthi abazalwane baxabane ukuze singaxabani ngenxa yabelusi, ngoba Nkosi wayiqaphelile ukuthi akafuni into ezokuhlukanisa nawe. Baba thona amandla silekelele ukuthi sihlukane nazo zonke izinto ezizobulala imbewu, ezizokonakalisa imbewu oyibekile kithi. Nkosi yamakhosi silekelele singabe igatsha elonakeleyo, kodwa Nkosi sibe ngumfanekiso. Nkosi yamakhosi sikufuze njengalokhu wawuhlosile umenzile umuntu, kodwa ngenxa ukuthi umuntu wawumphila intando ngoba wona nentando yakho Nkosi wavuma ukuthi umuntu enze lokho akuthandayo. Baba thona amandla mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengalokhu yenziwe ezulwini. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.